Mano oh mano relay ingoma kade sinikeza yona ke ngalesikhathi njengoba seshilo kumthiya sibheke khona ke kuyokhulunywa ke la no Jabu wakwaNxumalo. Sixoxa naye ke lo dadewethu la owaqolwa ke imali elinganiselwa ke emalini engango 510,000 wamarandi, umlisa ithandana naye owase South Sudan abahlangana naye ke enkundleni yazwa ke ngoTinder. Le mali ke uJabu ke wayiboleka ebhange emva kokuthi ke eluthwe ke eyiwona ke lomlisa, kodwa ngoba uJabu vele usekhona, kuningi ke esizokuzwa ngayo, sixoxe ngalolu daba. Jabu, asikubingelele mkhatshwa emsakazweni Ukhozi FM. Ngiyababingelela abalaleli boKhozi FM. Kanjani, sihlengisa? Wena wasekuthi khoma. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila, njani? Ah, siyajabula ukuzwa izwi lakho liqinile. Kusho khona ukuthi uyaphila. Hayi, isigameko lesenzeke ngonyaka odlule, ngiyi-process yokuphila and raising awareness. Hayi. Tshela mina, ummitha kanjani nomlisa? Nihlangana kanjani? Umlisa lona sihlangana okuTinder dating app. Ugelo wayesingle nje, wahlala wathi ngoba usebenza endlini, isikhathi esiningi uspend endlini, akababoni abantu isikhathi esiningi, akangeni la, athi ukucinga cinga. Ah, That's how I met the guy. Kodwa asizwa kahle mthiya, ucinga cinga kanjani, dadewethu? Mhlawumbe ungasichazela nje ukuthi umlisa wayethi ucinga cinga ini, mhlawumbe uwenzele nomlaleli sekhaya iqonde indaba. Uzisho yena Mrozo ukuthi ngenxa yokuhlala endlini isikhathi eside, wathi akeke bonke ngamthola nomngani nje la kuTinder. Ucinga uthando phela, umuntu ongazona naye. Kulezi insuku zamanje abantu bayangena kuma dating site bezokuhlangana nabantu abangaba sekudlalelana nabo. Saqala kanjani ke inkulumo? Thanda. Inkulumo ziqala phela masungenile ku dating site, ubona isithombe somuntu, swipe left or right, naye maye kuthandile, bese niyaqala ke niyakhuluma lapho. Uyakubingelela obviously, "Unjani?" "Ngiyaphila." Niqale nixoxe nje phela, nazane ukuthi ungubani, wabani, wakuphi, kwenzani emhlabeni, ufunani lana, into enjalo. So lento yenu yahamba yagcina yafika ebudlelwaneni. Yaze yagcina ifika ebudlelwaneni, yebo. Nabonana in person? Sabonana in person nomuntu, saba nobudlelwane naye umuntu. Sinike isithombe ngoba manje uzile namhlanje njengomuntu ohilayo. Kuyangijabulisa oqala lokho because let imali enganga half a million, imali enkulu kakhulu leyo esisele siyiloni kuwena. Ngiyajabula ukuzwa ukhuluma usuku lesi state okusona njengamanje. Isi ungena kanjani udaba lokuthi uzuzukwazi kuyo bank yothatha imali ngegama lakho? Okay, iscam salabantu bakwenza kanje: uba sebudlalelana naye, uma usuku le process yobudlelwane naye, bakutshela ukuthi bona bakholelwa kubantu abangasekho, kumele abantu bakubo be-approve ukuthi uzothandana nawe. Ube sekufaka ke kuleli gumbi, bajwayele ukulibiza nge-prayer room. Abaningi bazidescribe ngendlela ehlukile, kodwa mase ungene kuleli gumbi, ngizoyi-fast forward nje, kuba ne-voice ekhulumayo kungathi umuntu or ancestor loyo othi i-relationship approviwe. The second stage of the scam, babe sebe uyafika la, ngathi benza lento ekuthiwa isalamusi. Ufika la endlini, kuthiwe thandazani la kuleli bhokisi elingenalutho. Uthi maniqeda ukuthandaza, kuthiwa umfana akavale idoor laleli bhokisi. Uma selivula, sekugcwele imali eningi. Imali leyo isuke iningi, like uma ubuka isize yekhist, idrawer elingako, imali esigcwele lapho kade ingekho. Then base betshela ukuthi lesi sizathu sa lento le mali le, imali abanipha yona nomfana loyo, ngoba phela bamukela i-relationship. Bese kuyaqala ke scam, sithi umfana akafonele ekhaya acele bemboleke ama loan, nawe hamba uye ema-bank uyothatha ama loan. Izathu sokuthatha ama loan ukuthi bazothatha le mali abakupha yona nale ozoyithola ebank, beyihlanganise. Ngase beyimixile together, bazobe sebekunika yona ukuthi uyoyideposita ebank, ukuze uma usuyideposit bazosebenzisa ama powers abo, kube ngathi imali evela Ebank, that's the theory. Bayisho ngendlela eyiningi and to take okunye akulesi system sikaso asenzi abantu abathandanayo kuphela, bayabenza nawo laba besilisa abahambayo beyoconsulta nabesifazane abaconsultayo, baningi asebedliwe ngalolu hlobo. So after ke usuyenzile lawo ma-loan, uhambe uyo-withdraw, nomfana naye afike neyakhe imali, kube ngathi naye i-withdrawile nobabili nibikela, bese kuthiwa i-process yokumisa leyo mali izothatha 3 months, bese beyakunika futhi imali yokukhokhela ama-installments akho for inyanga ey'mbili zokuqala. Kule isithathu inyanga-ke umuntu usuke sebalekile, engasekho. Sihamba kanjalo nje scam. Manje lensizwa le yathi kuwena ingiyase South Sudan, wakubona lokho? Mhlawumbe yakukhombisa nepassport? I-passport, yes, iyakutshengisa ne-ID yakhe eyi-fake. Angithi uthe ngwase-Southern Sudan ekubeni ngwase-Uganda. Uthi konje la eSouth Africa ukhona ngobani? Ola eSouth Africa awubaningi bakhona, bathi bayasebenza nje. Uma uhlangane naye usuke umuntu ovuka njalo ekuseni aye emsebenzini, ubhizi nje, usebenza, umuntu osebenzayo akanayo ne-day off la asebenza khona, uhlala busy. Awukwazi nokuya emsebenzini la sebenza khona, wenza isiqiniseko sokuthi ungaveli. Uyohlangana nomunye laphaya, uBongi, naye umenza njalo. Yo Mthi, ngibuka ukuthi usuyabona after 3 months usuthi uyamfonela, usamtholi yini? Mhlawumbe kwenzakani? Indlela okwenzeka ngayo, wahamba wathi uyatravela, uye Limpopo for umsebenzi, uzobuya ngeviki elilandelayo. Siyakhuluma ke la engekho, bese kuthi wayehambe kulesithathu, ngolesihlanu sagcina ukukhuluma ngolesihlanu, asend message, "Good morning." Ngibona kushawo 10, nami nganginosuku lwami lolubhizi emsebenzini, ngiya-check ukuthi ngimphendulile lo muntu. Hayi, ngiyabona ukuthi ngiphendulile, ngibe busy. Ngabo 12 ngithi, "Ayi, akujwayelekisi ungakangifoneli ngalesikhathi." Mangithi vele ngibuka imessage yakhe ithike 1, ayi, ngibhizi nami, ngibhizi nento zami. Ngabo 3 ngathi, "Hayi, ake ngifone." Mangifona, ifone off. Okay, nakhona ingqondo yami ngithi mhlambe uphelelwe network ebhedayo ngoba bekune load shedding. Hayi, but intuition yami ayingithi angihambe ngiyalahlala khona, but again ngizothi uma ngiya khona ngizongena kanjani, ngoba indawo ehlala kuyo yayivulwa nge-remote gate, kumele uvule igarage nge-remote bese uyangena before you can access the house. Kodwa ngize ngaya endlini le ayehlala kuyo ngolesine lolo ayethe uzobuya ngalo, which was 11 zika May last year. Ngasuka nje, kade ngisebenza, ngelunch yami ngadrive ngaya khona. Uma ngiya ngale vele ngimfishane, ngiyazama ukugquma, ngiboni kahle ukuthi kwenzakalani ngale, angiboni kahle ukuthi kwenzakalani. Bese ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi ngiqala ukufika ngaduka ngaya komunye umgwaqo. Ngiye kulo mgwaqo, uma ngithi ngifika nje ngaphambi komgwaqo, lisade elingaphi laline-swimming pool, kubonakala ne-sliding door, ngithole a-house to let. Sure, indlu A vacant house. yakhe ubeyirenta? Ubeyirenta, wayethe indlu yakhe. Remember, mawuhlangana nomuntu ngeke ukuthi ngoba uthi indlu yakho, ngicela amaphepha ngabona ukuthi awakho ngempela. And mhlawumbe sengingakwenza lokho because I've been through this, but normally i-trust niyayibuilda as nenze relationship. Okay, no man, MaNxumalo, siyabonga ukuthi ushare nathi story sakho man, usifundisa ezinye izinto. Ngaphambi kokuthi sivale, wabavula icase emaphoyiseni? Khona okwenzakalayo? Ah, case yami ngayivula, amaphoyisa ayivala, ngayivula, phinde ayivala. It's another story for another day, but engingakusho, lesi scam, it's a syndicate involve ama bankers, amaphoyisa kanye nabo o scammers lapho. Yo yo yo, eish, sorry man, man khaya. Hey, yeah, sithemba ukuthi uNkulunkulu wakho uyokuphendulela one day, kube khona ukubuya kwayo imali isakhokheke ebank. Ah, kwamina ngifake get to the zoo, ngiyakhokha, ngiyaphila. I'm contributing in other people's lives. Siqale igroup yabantu besifazana abaskenyiwe nabo, lalele la ukhosini oskenyiwe, ngangicontact ku TikTok, Jabu Zwide 13, angisendele message. We are working on something ukuthi sizwakale. Akusimina ngedwa. As I speak, I've got a list of about 20 women who have been scammed the similar way. Abanye baskenywe beyo consult. Yeah, do you Into still, ekhona and ngeke kusho ukuthi ngeke yenzeke, ngoba basebenzisa umuthi, ikhona into abayisebenzisayo. Uma usuhleli ucabanga, uyayibona ukuthi I wouldn't have done this. And into ebuhlungu ukuthi as sishare izitori zethu ku-public, abantu bayasijaja, basibiza ma, which makes it difficult for other people abasikenyiwe ukuthi bephume beveze ukuthi nami I went through this. I was looking at ama comments nje kuma post asheriwe, bethi ngiyalayeka. Siyi society, cha, sesiphila kabuhlungu. You can't thrive on someone's pain. Yeah, kusho enye into ngelevel yomuntu njalo nalokho kukodwa. Usakholela othandweni mangaqhamuka insizwa nje kusasa ithi? Hayi, okwamanje angibhekile uthando. Into mhlambe ngokuhamba kwesikhathi kuyobonakala. Kwamanje nje ngi-right, ngizofocus akujabulile, abe happy. Jabulile njengegama lakho. Okunye kuyobonakala. Njengejabulile njengegama lakho wena usegudu, Nkomo, sengathi ungahlala ujabulile njalo.